khuphuka nezakho sibona iNkunzi Music Festival. Sicela nje ningathandazi ngoba sesiphelile vele. Sesiphelile ayisashintsha lutho. Ile lesikhathi uNkulunkulu ngokumthemba ngaso manje ngoba akukho kusangashintsha. Kwakhona saprinta futhi kuzoba njengoba siprintile. So ngithandaza ngeceleni kwamanje. Siyayiqala ke iprogram ngaphandle nje kokuphetha isikhathi uma unemoto ngicela ulalelisise kahle. Uma ungenayo ungarelaxa uyixoxele into okukhuluma ohleli naye lapha kunenkinga ngoba le advert sheet ayithini. Kodwa uma unemoto ulaleke. Ngisho sinemoto sonke. Okay. Kunemoto ebloke enye imoto iTezi NUZ 596 ibloke iMercedes E63 AMG 2023 model. Walo bloke iphupho lakho. Bale sibindi abantu basemlazi. Sibambuza ufikile eCoastlands. Usufikile eCoastlands ke manje usubloka iphupho lakho. Bese uthe mina akuphumeleli bayathalatha kanti wa bloka iphupho lakho kuphela. Bese yakulandela ke leyo. Hayi siyabonga. Siyayiqala ke iprogram ngokuthi ke sithole nje ozosamukela aphinde futhi asesesamukelile aphinda introduce ama guest ethu bona ke badiswalindile siyacabanga ukuthi azosijoyina ngendlela uma futhi sesijoyina sizobe sesiyawa introduce ngoba la phakathi kwethu sinama stakeholders sinama sponsors sinani ingwele sinenduna abantu abenza lo mcimbi kube impumelelo cela konke nishayile izandla. Sithe cha asinamqasho MC asithathele nalo la eduze ngoba lesibize nje umuntu asibize 50,000 ezothi nje next bese siyakhokha sathe asithathele lo esidayela asibambele uhlelo. So sizocela ke uMr Scotele eze ngaphambili nje ezosamukela sasimshaya izandla indosi. Senza ngaphambili. Sobonga kakhulu. It's a small world to indoors. Ngiyabona umunye umfowethu la ihamba nentombi engangathanana ngasho ukuthi umhlaba mncane. Ithe mncane nalo. Hayi ithe kumadoda. Ayo ethu. Hayi. Ngiyabonga mshayeli wohlelo. Ngiyasaba ukuthi umphathi wohlelo. Uzingabe sikulenza olwakho. Siyabingelela kakhulu kubahambeli bethu abasuka kuzo zonke inhlaka esisebenzisana nazo. Njengoba esho umzizi kamalami usikhosiphi umvikeleni makwacela. Ngicelwe la ukuthi ngizomela inkampani noma inhlangano iVis Royalty Org ebhekene nomsebenzi wokuqhuquzela ukuhlela nokuphatha umcimbi ikhuphuka nezakho sibona iNkunzi Maskandi Festival. Egameni lenkampani iVis Royalty Org nathi ke njengabahleli bomcimbi nabantu abangemuva kakhulu kwavilani njengomphathi nomholi walenqola esiphushayo sicela ukunamukela kakhulu nizizwe nisekhaya athi kamaXhosa ngingawakhulula amabhaki. So nami masengothela phansi ngifike ngikhumba ibhanje ukuze ngizizwe. So yanamukela siyabonga ukuziveza kuyonize noma isimemo sibe sesikhathini bese sisifushane kakhulu. Into ezinhleke awuzimemeli elikakhulu ukuthi nje umuthi kumncane uzothi pheze induna kuphela. So ke senamukela sizweni nisehotela ngasizwe nisekhaya sizweni nisehotela nijabule ngoba umsiyade ukukhuluma siyabahalisela kakhulu laba banqobile kade benqojwa khona kulaba abanganqobanga nananqoba usukulile ma number 2 usukulile ma number 2 no number 3 usukulile position position 3 songahlukanga usukulile position 3. So wena uhlele imali usukune ya position yakho wayiwina le position wayiwina leyo. So wavota nje abantu bathi wina leyo position leyo noncwadi naye yadala. No siyathokoza kakhulu siyathemba nizozwa ngisekhaya izindawo
khulula nikhuleke nala kodwa mase ukhuleke kakhulu uphuma lapha ya uthatha ilift ushone 5 ngophuma 5 unamalavashi lapho ila ngakwazi ukuthi ukukhuleka ongaphezulu kwaloko ongasebenza ngomsebenzi siyabonga kakhulu Ndosi. Ukukhuluma nje iqiniso akaze ngitshethe uvilana angaba umphathi wami bafethu umuntu wethu. Mina sengiphethe uvilana bafethu. Umuntu ebengifunda naye ngimthuma. Ngamthuma nje ngenzela i-comedy show. Futhi wafunda lapho ukuhlela imicimbi. Asemshele izandla lo baba. Okunye futhi singakusho ngolungelo ukuthi sifike sithi soyipostela nje ku Facebook simsize le washo no wasebenza sithi awulanga isiqasho sase singena kanjalo njengoba silana nje so siyabonga kakhulu mfethu ukusithemba nje ukuthi uma usithumile wazi ukuthi makukhona thina ukhona wena khona ke ama sponsors ethu ekade ekhona nasemcimbini namanye futhi akhona la ngicela nje ukuba mention izinto sizofika ngesikhathi ukuthi sibabize bezosinika ama message of support sibe nenhlanhla enkulu ukuthi umcimbi uxhaswe umasipala wethu sasemshana izandla eThekwini municipality kuthe sekunjalo saphinde sathola iKZN office of the premier shooting esingathi nje KZN government semshana izandla uhulumeni wabantu saphinde futhi sathola isupport from uOmega njengoba ubona nje siswekile shana izandla uOmega sathi sisajabulela uOmega kwasengena uStandard Bank simshaya izandla uStandard Bank ibhenki ke nje kulezi insuku elingahluphi njengamanye sisejabulile futhi ukuthi sithole uOmega saphinde sathola uCrawl simshaya izandla uCrawl abanye ke selokhu ke siba machina siqhubeka ngoba vele basazoza la benze ama item aqondene nabo. So straight to the point sizocela ke our first sponsor isponsor thema singena kwi organization senza into engajwayelekile ukuthi how yahlamba kunengqele ezingafisa ukuzithuthukisa ngemfundo kodwa amasenti mhlambe kwaphazamiseka le sathola ke isibali matric upgrade sathi nje sizosipha amabhasari awetha imali ethize abazoyisho bona saseke si shortlista kwakhona sibatholayo ukuthi hayi singabanika lamabhasari ba upgrade mahala ngicela sibashale izandla nje uqoqisho yami ngasho ukuthi kuba ngafeyila nje ngabe ngiyangena lapha cabanga nje kuba ngafeyila manje nje ukuphasa ke manje angisangeni la so sizocela ke uzoza ngaphambili ezosisiza ngaloyo message of from the sponsor isibani matric upgrade sicela shine izandla umfowethu umbatha simbiza ngosibari ukuthi usibari kanjani I don't know simshaya izandla usibari sabona ngosibari yabonga kakhulu mfowethu uMondli uthe umshayeli wohlelo ngibona ngathi usuliphethe impela manje uhamba naye ngibingelele abakhona bonke emcimbini ngokulandelana kwabo ngeke ngisho ngawani ukuthi ubani nobani kodwa nje ngenkulu inhlonipho nami ngithi nje nonke ngiyanibingelela bese ngibingelela netafula khona itafula ngilibonayo vele wathi nabafundi laba bathola ibhasari ukuthi awulento le siyenzeka ngempela ngoba ikenzeka inkinga nje sengasananzo ukuthi kanti lebhasari lanikhuluma ngayo phela cishe naye engasazi kumele enze njani ngoba intenzekile luvuliwe uhlelo mhlawumbe emavikini amathathu noma amane adlule kwavele waplaya abantu abaningi ngale ndlela esimanga ngoba nje naye umfowethu wayethe ufuna nje ukubuyisela emuva ukuthi bekhona abantu abayothi iminyaka mhlawumbe u10 ezayethi ngiwutho namhlanje ngenxa yangelovini noma ngenxa yekhuphuka zakho nezakho music festival kwase kwa ukuthi ke bekwenzeka njalo siba nohlelo oluthize kumele lilandelwe ukuze utonyule lawo bantu nobengeke vele ethi nje uzanini ngizonifundisa ngoba bonke abantu bakufuna ngempela ukuthuthuka noma ngafakwa lokhu uhlelo uzobona ukuthi umuntu omnyama ukulambela uya phambili lana gcina sithola abantu abangaphezulu ka700 abe apply nje befuna ukulungisa izifundo zabo abaka apply e-university kodwa basa apply nje ukuthi befuna ukulungisa izifundo zabo ngaleyo ndlela besithe sizokwazi ukuthi sisize abantu abayishumi ngosizo lwamfowethu abamisele nesibani
kodwa kugcina sekufikele ekutheni kwabonakala no engathi ishumi lincane kakhulu okungcono siphinde si-ede futhi nelinye futhi ishumi ukuze bekwazi ukusizakala bebe baningana kunalabade bekhona yebo kuncane kodwa nangelinye ilanga futhi siyafisa ukuphinde kwenzeke okukhulu ngoba ngokomthetho fanele ngabe sonke labantu abasuke bengaphasile siyabasiza nje nangama-homework emakhaya sibafundise kodwa manje akwenzeki ngenxa yokuthi nathi sinezinye izinto esibambene zona mhlampe ngokuba amatasi kodwa isifiso sethu ukuthi wonke umuntu ongenawo matric ngcono kabe nawo mhlampe besicela ukuthi nani ngokuzayo nombani osebenza amememezo umfowethu ngeloveti uyafuna ukuthi basize abantu bekhona uzothi asibafake bebo-50 asibafake bebo-100 noma banikwe bonke labo abaphakamisa isandla abantu bafuna ukusizwa ngoba umuntu umebona ngempela ukuthi khona abantu abenza imatric ngo-2007 athi umuntu angazi ngenzela ukuthi uma ngi-aplya kuthiwa kufuna imatric anginawo so ngaleyo ndlela-ke ukubonga nje nokubongela abakwazile ukuthi belithole usizo ngicabanga ukuthi umfowethu uma engena njengoba phela okwakhe thina kuphela singene nokuthi uma ngabe memeza ukuthi hayi uyafisa ukuthi ebuyisele emuva emphakathini sathi sasibambisane sonke so mangizukudla indawo yakhe ngiyibelanga ethi mina obani kanjani cha kuhlelo lakho ukuthi yasho ukuthi na kodwa-ke kusebenzisana ndawonye sisebenzisene naye ubahlonze ukuthi napa ngempela abafanele ukuthi belithole lolu hlelo ngenhlanhla abanye babeziwe ukuthi bebekhona la bekunesifiso ukuthi bebekhona bonke kodwa ngenxa yokuthi abanye basey'ndaweni ey'kude abanye abaseduze naseThekwini kodwa nje bakhona la umfowethu mekhuphuka uzokhuphuka la nelist yakhe yena hayi nezakho ngoba ncantsha kanawo balandeli abakhulu la yena bese yababiza kodwa nje sinabantu abawu-20 abakhona la noma abanye abangekho abazamenyezelwa la bese bezokwazi ukuthi bezofunda mahhala bengakhokhile uku-upgrade uku-upgrade-ke kuyashiyana ukuthi mhlampe usu-upgrade kuphi noma usu-upgrade kanjani lokho esikwenzayo thina kukhona imali ekhokhwayo kwabanye umonzi ngizoyethi angisho ukuthi le ndiweka imali engakanani ekuqaleni besithe abayishumi kuzoba u-90,000 kodwa manje sekuyaba sekubonakele mesibalisisa kahle kulawo 150 ngithi kuya ngokuthi umuntu wenze ifundo engaki uma ngabe efunda so la umuntu besimbuza ekugcineni ukuthi okay wena ufuna ukwenza ziphi ifundo asho nelist nje ibhaliwe uzokwenza ziphi kodwa cha kwethu mefika uzofunda nje amagama akho kuphela ukuze uhlelo lusheshe ngale kwalokho ngicela ukubabongela bese nathi sibapha nje ehlombe elikhulu sibabongise umfowethu la ucela ukuthi uyena ozobe esenza lelo hlelo lokubabiza beze ngaphambili mhlawumbe ukuthi bangeza kodwa kuyena umfowethu uzoshayela nje leyo nto kahle ngeke ngingangena siyathokoza sicela ukuthi uma sibiza igama uma ekhona umuntu asondele ngala ngaphambili siyaqala hayi ubizwa number 1 hayi ngoba phase kakhulu lo disipline uthulumusa kumanda Kolekile Mahlaba Wama Genius Mthebu Akanike Sithole Luvo Patiyana Minenhle Zakwe Siphiwe Nhlanhla Langa Buhle Masango Ngokubonga Nyawo Silindo Kuhle Majola Bubulile Dlamini Samgelisiwe Thabede Mhlengi Mhlanga Zama Vede Andile Nzibanyoni Umkhona Zondo Mhlonishwa Khanyeza Eniso Zulu Thulani Mhlongo Siphamandla Zungu Lungelo Vilani Stop. Woza khawula nezakho
So that's 1666. 1666. 1666. No, you can keep that one. Siyabonga kakhulu xa sibashayele elikhulu ukuthi sihlala phansi. Thank you. Siphinde futhi lapha phakathi kwethu nabantu abawu-event organizer sebemkantshuluvu esithe sabamema bona bonke akubona bonke sibamemile baningi esibamemile mhlawumbe ke bangaphumelele kodwa abakhona phakathi kwethu esibaziyo nathi umfowethu uSithembiso Khumalo uMntuma uhamba nomama wakhe xa sibashayele izandla. Ya umfowethu ke sazi ukuthi bese simthinta ubulaza usadvise lapha nalapha ya ayikhiphi advice siyabonga kakhulu bese kube khona uTate siyamazi ke uTate simshayele izandla uTate onke ngababa siyabonga kakhulu bese kube khona umama uSma esebenzela ngamajalapha hello sis Ma hello siyabonga kakhulu bese kube khona umfowethu ophuma kwi-music council manenkinga nje kukhona abantu robha ku-music isikhona iSouth African Music Council ezokwazi ukubhekelela izinto zomusic ubaba Romeo Qetsimani xa simshayele izandla ephakamisana ubaba Romeo siyabonga kakhulu abantu lokhu nje siba introducer as i-program iqhubeka sizinto omega ke ekade nje uvuka nathi siyacela ubaba uNdlovu nje azobingelela abantu abagqoka omega usuku nemini abanye balala nawo omega bese kuphuzekile kunzima phela ukukhumula ufaka sobho ukukhumula omega so ngine show khona balala nawo ngine show xa simshayele izandla Mr. Ndlovu from Omega. Ngicela ukubingelela wonke umuntu obeyingxenye yalolu suku namhlanje. Igama lami nguMlindelo wakwaNdlovu, ngiyi-designer and i-brand executive elokhuzana ye-Omega Footwear ekhona la eMaritzburg. Sithe uma ngabe sizwa ngalolu hlelo ubeka lizoba khona nalo mcimbi sathokozela ukuthi nathi sibe khona njengoba siyabakhandi becathulo abakhona la eSouth Africa and si-brand emele kakhulu ilokhuzana abantu abamnyama nesithemba ukuthi siphakemeza sisafika kule ndawo esikuyona ngenxa yethu nokusisekela kwenu ukube beningekho bengasisizi benathi besingeke size sibe ile brand esiyona. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Abangazi uOmega wenze isimanga uthe asiletha amagama abaculi lapha abawu11 base bawa engrave amagama abo nathi ezo event organizer basifaka nathi bhala uMondli la kusho ukuthi ngikwazi ngisho ukunika ngisho ubaba ngoba iproblem bazokubiza ngoMondli. Siyabonga kakhulu ku-Omega sicabanga ukuthi isiqalo sezinto ezinhle lezi ngoba ni relevant to the brand kubantu bamaskandi ngoba phela abantu bamaskandi baqoqa Omega bayawuphila bengazi usingelinye ilanga soke siphiwe naba ku-Omega shaya izandla bengena amabhonisa Omega. So njengamanje ke ngizosasa leli thuba iprogram yethu is very short into ebaleka kakhulu la ukuthi sikhipha ama-awards sidle siphuze ijuice njengamanje ngithatha leli thuba kubiza umphathi wethu umuntu oyena ke obehind yonke lo mqondo lo insizwe sencane kodwa strong sayibona strong lensizwa ukayibuka ukuthi afika kancane kancanyana kanti ayisiwabona amandla akhe xa simshayele izandla ulungelo Vilena
all the way from KwaNongoma ngaze le Nigeria iphuma asivale le Nigeria KwaNongoma lufana siyabonga kakhulu. Sanibonani. Ninjani? Ngiyaphila nami. Igama ngolungelo ngoba phela nisibonga. Uma wami Mathwala, ubaba uMhlezedliwa ekhaya kwaNongoma. Cha igama ngaba uMhlezedliwa. Ube kuthiwa kuyaqhubeka. Uyabe kanti adala ezoqhubeka uMhlezedliwa njengani? Njengelo Khuzani. Ngivana. Njoba sihlanganela ngiwumsunguli wenkampani iBiz Royalty ehausa ikhuphuka nezakho eyaqala ngo-2016 from 2016 17 18 and 19 asikaze sibe nama-sponsors not even u-2 but besiba nabantu abacishe begcwala iground. With that nje kuyakhombisa ukuthi whatever now ufuna ukuyenza you can do it. And at that time bengingakahlangani ngisho nabafowethu, bengingakasebenzi nabafowethu uCele noMondli. I was still alone in all of this. It was never easy, I won't lie. It was never easy, but with the grace of God umuntu pulled it through kuze kube manje. Ukuthiwa nje ngazama into bana nami ngisikhuleke kodwa ngiyazi manje sebejaho. Right. Akukuningi ke ngizokwenza namhlanje. Ngicane kakhulu. Into yethu nje eyama awards nokubonga kuyikhuphuka nezakho because we know ukuthi lo nyaka siba kubaculi. Siba top 3. Besine top 6 kodwa kuba nabantu abawu3 abasuke bezo awardwa, which is number 1 othola 100,000. Number 2 gets 25,000 and then number 3 gets 10,000. That's money on top of imali abasuke bebhukwe ngayo. Right. We also had a competition fans where one lucky fan is going to win imoto. We also had bursaries, which is a section event that is very close to my heart because I've always said kubantu engizwana nabo ukuthi ngicabanga ukuthi induna engikhuluma nazo egroupini yenduna zongifakazela ukuthi mina ngisanda kusho kuzona ukuthi angifisi ukuthi ikhuphuka nezakho le music festival kuphela, but I want it to be a moment where we give back to the community. Because it's probably where we give back to orphanage homes, old age homes, there has to be something, a positive that we give back to the community. So I think what you see we right with the bursaries and siyabonga we appreciate you ukuthi nivume uma ngabe sinicela ukuthi nilekelele abantwana ngalendlela nilekelele ngayo. Abantu abawu-20 bezosebenzisa imali engaphezulu ka-200,000 ukufunda akuyona into encane. Siyabonga kakhulu kwisibani ngicela sibashayele ihlombe. Kunabantu okufanele kunendlela esasenza ngayo for 5 people to win i-Omega. We also have ama-Omega abaculi abhaliwe amagama abo, and then we also have ama-Omega ey'nduna noma engabhaliwe amagama, 1 nduna per iqembu, and then we have ama-winners oqala ama-Omega awu-5. Angazi noma abalende ukuthi ngiwabize wona kodwa mhlawumbe ngicele ngakho ukwabiza. Mhlawumbe athathelele ithuba before azangene deep into competitions. Abonge wona wonke ama-sponsors, abonge kunina nonke la umasipala weTheku, uStandard Bank, Office of the Premier, Arts and Culture, Kroll. Ngiyajabulisa ukubona ama-companies afana no-Kroll enza impahla zamabhinqa esondele entweni yamabhinqa, u-Omega, uShomiyo namba.
Now abantu ke mabezwa ukuthi wakuna sponsors kanje bayabencane ayobuleleke imali, and some of our sponsors uthola ukuthi it's not monetary value, but it is just value, not monetary. Yabo. So akhona ukuthi umuntu njalo la so sponsorship policy uthola imali phese ngoba abantu bathi hey uyibulele imali, kanti it's not like that at the end of the day. Inhloso yokubuka nezakho is development. Kamaskandi we focusing more on development. Uzobona ukuthi besinabaculi abaningi abazingane abebepost B. That's because we are focusing on development. Abanye bayebuza ukuthi why am I legends and that's because me I decided to focus on development more than the well-established ones. So iy'ngane ezincane bafana nomjolisi laphaya basuke bengakayitholi platform. This is where I open my hands and ngithi nansi platform ukubona. Soon we are going to have a Jose edition yekhuphuka nezakho. Umuntu esebongile-ke kuma-sponsors kunjalo. Angazi ukuthi siqale ngani, kodwa siqale ngo-Omega. Ngama-awards ase-Omega. Sinabantu abawu-5 abawine i-Omega ngokwenza lokhu kwathiwa kwenziwe. Owokuqala uJabula Mdletshe. Owesibili abakhona siyabacela ngoba siyazi ukuthi khona abangekho la, khona esithema sikhuluma nabo because bekuyinto eyenziwa kwi-social media. Ukhona omunye umfowethu okhomba ukuthi use-Cape Town through inbox. So ukhona uJabula Mdletshe. Owesibili sinosicelo Xhashaza okuyena engicabanga ukuthi asinayo la uthe use-Cape Town. Sibe noSandile Siyabonga Bhengu, not sure noma ukhona ngaphakathi. Sandile Siyabonga Bhengu kanti sixhumanile naye. Sibe noSabelo Ngidi ongekho nathi ngaphakathi oxolisile. Sibe noLungelo Ngobese. Angazi noma bakhona abanye abakhona ngaphandle kaJabula. Kodwa ibona laba esinabo njengamanje abawine Omega. Jabula ngicela ukukhuluma. Right, moving right along. Sinento yemoto ewina umlandeli. Iyona ke ngicabanga ukuthi abantu bebeyibuza ukuthi Lungelo abantu bavota kanti imoto ewinwayo bawina imoto. Umuntu owina imoto seyazazi. Ngikhulumile naye mangaphose sibeku thaba phambi kwakuthami ngaphinde ngaminforma futhi izolo because ngifuna ukuthi abe kanye nathi la. Kodwa ngokomsebenzi awenzayo kwakhomba ukuthi ngeke akwazi ukuba kanye nathi la. Usempumalanga. Kodwa okungijabulise kakhulu ukuthi kubantu abalandela uMaskandi umuntu abamaziyo. So kuzoba lula ukuthi abantu bebone hayi abashawa ngempephendiwe ngoba ukubethwa bengizomemezela umuntu ongeze ngabonakala endlini kaMaskandi niyophuma la nalapha ya Facebook abantu bethi uyisa umuntu wakhe nje uzahamba yokhoneka ngale le moto. Yabo. But umuntu owine le moto umuntu enimaziyo ophilayo khona kuwukuthi akekho nathi la. Sirejane. Umuntu owine le moto akenqane la muntu abale moto. We had an agreement with Unisani. Abantu baqaphelayo kwindethile yokuqala sasinonisani as a sponsor. But ngeviki ngabaviki okugcina Unisani was no longer kuma logos ama-sports. Wangekho ngelanga le-event nje wangekho. That's because kwaba nezinto engenzekanga ngendlela sazivumelene ngazo, and then we decided to part ways. And then Unisani was one company okuthi ayosinikeza imoto. Kodwa babengezosinikeza vele for free.
sasizoyithenga at a discounted rate ngoba babeza as a sponsor kuthi nathi there's a mileage esizobanikeza yona kanye ney'moto ezinye ababezosinikeza yona, but because akubangekusenzeka ngendlela umuntu ayehead naye evumelene ngayo, we decided ukuthi hayi mhlawumbe asimo ukusebenzisana kulo nyaka siyobona ngolandelayo. So kodwa because people voted and we had made a promise to the public, we are obliged to keep the promise we made. Because if we had to come here and make excuses, say, you know, because Unisani pulled out and imoto nezakho will look back to the public, which one has 10 this one, and we did not live up to it. So we are living up to that promise, no masekuna changes. Kodwa kumuntu oyimoto igama lakhe umuntu uqala ovote kakhulu ukudlula wonke umuntu. It was said ukuthi kuzoba kabili, either it's going to be a lucky draw or it's going to be someone that voted the most. And then at the end of the day, we came to a conclusion ukuthi we are taking someone that voted the most. And the person that voted the most, igama lakhe umvumeleni Khuzani. I'm saying this with pride. Ngoba there's evidence. There's a spreadsheet summer vote that is sent to me by SMS line on a weekly basis. And then bese kuba khona ukuthi sesihlanganise yonke into. And then that is where sithola khona iwina ukuthi ubani ovote kakhulu. We can even tell you ukuthi uvote kangaki if needs be. But that's the person that voted the most. Asimshaya ihloko yakho. Right. Moving right along. Standing here, sinabathuli abawinile. Sesiyabuya abathuli. Sinabathuli abawinile esesibazi ukuthi wobani. Abawine ama-prizes angabalani. And ama-prizes abo ngicabanga ukuthi sebewatholile. Sebewatholile ama-prizes abo. Mageza, ngiyabona mageza khona, ngani bengamkonfirmela ukuthi ngiqinisile. Right. Zinto-ke esifuna ukuzipha ama-artist okuyiwona aphumelele, especially ama-artist abe kuyi-top 6. Sizocela-ke ama-representatives awo uma ngabe siwabiza nje asondele ngaphambili. Siphinde futhi sibe nezipho ebesifisa ukuzipha ama-partners wethu kanye nama-sponsors wethu, kodwa siyabona ukuthi abanye abakafiki ngokohlelo ebesimeme ngalo. Sicela ukuqala ngama-sponsors-ke kuqala kodwa before sidlulele kuyabaculi. Ngicela sikho ungipha ama-sponsors wonke mfowethu. Unfortunately, abanye abekho, as we have mentioned, but our invitations were sent, and yeah, this woman in Japan was over on, but again, I guess ukuthi akuhlelekanga ngendlela abantu bebezomenene ngayo. If besinayo i-representative yakwamasipala besizocela ukuthi siyiphe lo. This is our appreciation to umasipala. Sicela ukomeka uze ngaphambili.
Siyabonga kakhulu bafowethu ngoxhaso lwenu nangelinye ilanga ngiyadibate. Unfortunately, Standard Bank couldn't make it because the Selenza no Standard Bank and they are based in Joburg, but they did send an apology. But this is our appreciation to Standard Bank. Sicela kusondele owase office of the premier azosimukelela naye. Siyabonga kakhulu. Umfowethu owasixhasa wakwaCron uMandla wethe uzothumela i-representative angazi noma ikhona ngaphakathi. Siyacela nawe Sonia Nkosazana. Kurayithi ke Cron. Ngizothenga khona. Awusiyabonga. Shouldn't do now, but you should it. Probably the 10 of us. Ngicabanga khona engazi noma isalile eyakwa show me a number no art and culture. Ngicela nicheckele. Angikho noma yes. Uma ngabe kukhona besikhulumile nawo bevuma ukuthi bazoba khona. Sicela abe khona ozobamukelela mangabe khona ngaphakathi kwa art and culture. Uma ngabe ngekho Mondla uzoba performa khona. Kade performa last week. Yes, sizosheshe sikhombe nje ngoba indaba enkulu ilapha ya. Ilapha ya etafuleni. Asidlulele kubaculi. Lesinabaculi abawu-11 abangenele i-competition. And then sabana baculi on Mondays we will have the top 6 of the most selling artists ngokwabathikiti. And then every Monday the top 6 yethu ishintsha, but the last 3 weeks the top 6 yethu ngafakazela manje bengasashintshi ize yayoshintsha emcimbini. Ubahube wayengakazangene ku top 6 kodwa ngambona esekhona ku top 6 emcimbini. Which is good for the competition, right? Sicela uqala ke si appreciate unumber 6 wethu. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqale si appreciate unumber 6 wethu, bakhona abaculi bethu abakhona lapha phakathi. Nabathumelile ukuzomukela izipho zabo zakwa Omega. Ngiyabona ubhuti Thwasa. Ngiyacela ukuthi usondele uzomukela izipho sakhe suka kwa Omega. Siyabonga kakhulu mfowethu isipho sakhe belisuka kwa Omega. Ngizokutshela ukuthi bakhona ngoba abaculi sithema sikhuluma abanye bathi bazothumela ama-representatives azoba khona yena izinto zabo. Bakhona yini? Siyalazi kwazamthola amashazi. Siyalazi kwazamthola amashazi. Okay, asidlulele phambili. Ubahube bekhona umuntu abezokuthumela abaphathisana umuntu kodwa. All right. Ukhuba Khuzani ubeshile ukuthi uzothumela uMgobese. Sicela nasondele futhi.
Sewe. Akusesa. Awu, angeke mfowethu. Ukhubo bese uzothabela yona mfowethu. Isipho sakhuba lesi. Ngoba sakusona sakho. Ungayiqhubu, ngoba ngiyini. Right. Okay. Angazi ukhona umuntu. Ubani bezothathela umthandeni igcoka melisha. Khona bezothathela umthandeni. Okay. Right, uma ngabe ukhona umunye wephathisiwe, akasondele obezoba usiphathisela umthandeni because ikhona i-communication enjalo. Sicela nisipheka umthandeni ke bafowethu. Sobulawa izinto lezo. Siphosa umthandeni sesivela kwa-Omega, bathasimelana nefowethu. Siphosa umthandeni sesivela kwa-Omega, siyabonga kakhulu. Nasiko. Bulawa izinto zonke. Bayikhona. Mhlambe kukanje umuntu akadlula ndabeni kaMthandeni. Because look at la sosomsini. After everything that happened, let me just put it in the clear and in an open note. We did sit down, sakhuluma, we are in good terms, say right, and ayikho into a bad blood or anything of that sort. It was just one bad incident, and let's just move on from that. What does it mean this one? Uzothatha ithole. Uzothatha ithole. Asiyabo. Letha mfowethu. Isipho sofana omncane lesitholele ngidala. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe yingxenye esiqhamuka kwa-Omega. Siyabonga ukuthi nibe yingxenye yekhuphuka nezakho nyaka yonke. Ikhomani mbonile umhlengamani lapha beno Oja. Siyabonga kakhulu ukuthi isipho sikaPotso esivela kwa-Omega ngokubambisana nekhuphuka nezakho. Siyabonga ukuthi nibe yingxenye yomcimbi. Khona lokho uphathele isicimbi inkosi yamagcokama. Hayi kodwa akasho. Ayizolea wasemazi. Yadala. Siyabonga kakhulu mfethu sondela nje bafo. Siyabonga kakhulu mfethu isipho sikasicimbi lesivela senkosi yamagcokama ezivela kwa-Omega. Siyabonga ukuthi nibe yingxenye yomcimbi unyaka yonke. Khona uphathele iphathasi uDumakahle. Siyamcela sondela. Pero yena. Siyabonga mfethu isipho sikaDumakahle esivela kwa-Omega nekhuphuka nezakho. Siyabonga kakhulu. Babona ngapha. Ubheke home. Oh, hawu. Asibonga. Umuntu uzana nkologo la. Mfethu kwezekhala siyabonga kakhulu ukuthi nibe yingxenye isipho senu esivela kwa-Omega. Siyabonga kakhulu. Chabo. Awubathi luphi? Luphi? Oh. Luphi?
Hayi mfowethu, isipho se-PSD lesi ukhangelana esivela kwa-owine. Siyabonga. Right. Sesibheke ngasekugcineni sesiyaqeda. Sicela kunumber 6 we-competition asondele ngaphambili. Sicela unumber 6 noma omele unumber 6 which is ubahube asondele azomukela i-token of appreciation yethu to ubahube. Sicela usipha wona isikho. Ini kanje kanje kuyakhona. Siyabonga kakhulu. Sicela ukuthwasa as number 5. Oito. Siyabonga. Sicela number 4 abavikela umbuso. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sicela unumber 3 umfana omncane itholele indidana. Siyabonga mfowethu. Number 2 ilona kuthiwa ke i-first runner up lo. Igcoka melisha. Siyabonga kakhulu mfowethu. Eka number 1 ithanda ukwehluka ngisho nangeframe. Into izathu eziningi ukuthi kulana ihlukile. Khona abazothi mhlawumbe umuntu uchebile kanti cha. Nokubhalwe khona kufani nokubhalwe kwamanye. Ukhuzani uma ubheka la kubhalwe ukuthi 3 pit winner. Lesilungu sisho ukuthi ke lo muntu has won the competition 3 consecutive times. Noma ufunda ke lapha kwi-message yakhe ayifani futhi neyamanye ngesizathu sokuthi iyakuveza yena ukuthi he has won this competition ngendlela ingakazi iwinwe omunye umculi in the history of this competition. And we with that ngaphandle kokuthi simenze okhethekile cha kodwa we appreciate what he has done over the years with khuphuka nezakho together with abanye. Which is where Khuzani say 3 pit winner. That's the should you come and take it again? Siyabonga kakhulu. Sizocela ukuthi siphe induna njengokukhuluma kwethu nazo. Each group izoba nenduna eyodwa ezoyitholela iphela la Omega nawa lapha ya kuNdosi. Angazi ke noma induna beyifisa ukuthi isondelela ngaphambili noma beyifisa isimise ngalokho hlobo noma beyifisa ukuthi siyikoneke mase siqeda ukudla ukuze sisheshe silibaze mfana bese sibheka ngasemabhodweni. Befisa senza kanjani siyikole bese siphuma. Okay. Umuntu akenze kanjena before siyivale.
attention njengokugcina. Sicela ukudlulisa ukubonga kunina nonke la. Enithatha isikhathi senu ladela zonke ezinye izinto ebeningazenza nazoba kanye nathi namhlanje. Siphinde futhi sibonga abalandeli ababegcwele inkundla izulu lina kodwa anikaze niphela amandla naphuma komlilo. Siyacela ukuthi nangokuzayo uma ngabe siphinda futhi sithi sicela ukuthi nikhuphuke nezenu ningapheli amandla ngoba lento ayikho ngami kodwa ingomasikandi wonke in general. Sizoba neJozi edition very soon. Yabona manje very soon ngisho ukuthi hayi einyanga nje zimbalwa maduze sesingayibali insuku. Ngizomenezela usuku maduze ebese ngimemezele line up maduze. Izobe ithe ukuhluka kunalokho besikwenza la eTV. Ngiyathemba ukuthi abantu nakhona bazophuma ngalolu hlobo abebephuma ngalo. Siphinde futhi okugcina sidlulisa ukubonga kunoJumbo la ngaphakathi umculo wegospel who has grown to be one of us kahle kahle. Awuthi nje ngale kwagospel usabambile kodwa nje yankunzi is one of us kahle. Ikhona la ngaphakathi. Siyabonga kakhulu Jumbo mfowethu. Ukhona abantu endimeni yethu kaMaskandi sithathe kancane. Nangendlela nje usikhombisa my support kuzona zonke izinto esisuke sizenza. Awuhambeli sidala emuva mfowethu mangabe sidinga. Ama-artists akhona la ngaphakathi. Ngabonile oKhaza, uMjolisi, ngabona uMdumazi, ngabona abayelo bowl. Ukubala nje kwengibabonile. Ngani bakithi siyabonga kakhulu. Ngibonile futhi uMgqilazi. Siyabonga kakhulu ingane zakithi nize ngadinwa nangelinye ilanga. Ngani sesifike lapha ke manje enkonzweni ekahle. Ugatshena ngekho la ngaphakathi ukhona umuntu ommele. Ukhona umuntu ommele. Okay. Siyacela usondele sisi. Usuwapha ngolo. Siyabonga mfethu. Isipho sikagatsheni esizosiphathela sona. Umnikeze sona sisuka kwaOmega kanye nokhuphuka nezakho. Siyabonga kakhulu. Okugcina ncike ukubonga khona abaculi ongekhona ukuthi uphethe iphele emasini kodwa ke umuntu afisa ukubabonga abantu bebhekile. One, amageza amahle. They've been part of the event since its inception eqala balingekho. Two, uKhuzani indlamlelo. He's always been part since the first installment imali ngekho. uDSD wenza okufanayo. Umjijelo may his soul rest in peace. Kodwa ke iqembu lakhe lisale kwezichala. They've always been part of ikhuphuka nezakho. Uqhosha ngiyakhumbula uqhosha siqala abahola ucebuzile ngiyakhumbula futhi naye kuyoqala ahola naye. So they've been with me since day one. Umthandeni igcoka belisha engicabanga ukuthi waphuthwa eyodwa yango 2017. These people engibabalayo babe nami when the going was tough. It was really tough. It was bad. Sazi ukuthi imali ayikho but sizobona after umcimbi ukuthi senzenjani sibone nje ukuthi sifisa kanjani. And today we are here ngenzela ukuthi bafowethu nazi ukuthi ngiyani appreciate la khona and what you did for me and for the genre does not go unnoticed. Sengathi ke nabanye bafowethu ningakwenza lokho abakwenza. Jolise naneze intwana ezincane. I hope you learn from lento engiyishoyo uma ngabe kwi age group yenu
kukhona abanye abathi baqala ama-initiatives athile ningababuki phansi nibasapota uma ngabe i-ID isaqala kusuke ngekho lula but isuke idinga abantu abazoyisapota. Ngiyabonga kakhulu kula madoda engwabalile kungewona kuphela-ke ayisapota i-ID eliqala ngoba uyabona ukudumaza ngoba ehleli la zandla encane uma ngaphosisa mfowethu waphefoma iminyaka emibili kwikhuphuka nezakho ngazo uhole wena uma ngaphosisa impela no liningi ibandla elingakaze esaqala nalo kuwukuthi la support i-idea. So kwezinye izinto-ke kwezinye iy'nqumo enye ngiyithathe uyayithola abantu bengibuza ukuthi ngizoyibeka nje le-blunt le nto ngoba i-question abantu abayibuzayo bekubuza ukuthi u-DSD uyaphi ngoba abalandeli bakhe sebebancane. You understand? But u-DSD ngo-2017 was leading masikhuluma iqiniso and wanikela ngaye ekutheni mina ngibe nalento enginayo. So if ukuthi izinto zakhe ayihambi ngendlela ngaleso sikhathi it would be very inhuman of me to teach him ngenkathi izinto zahambe kahle. So there's people la kwikhuphuka nezakho ongathi ngisho athiwa ngiyakusola amanye ama-decisions engiwathathayo, but I will stick by them because I know what value these people brought me. I know ukuthi ukube babengekho ngaba sikhulanga ngale ndlela esikhule ngayo namhlanje, ngaba sikho la esikhona ukuba abanikelanga ngabalandeli babo nangabo ngaleya minyaka edlule. So bonke labo bantu labo ngiyabonga kubona, ngiyabonga kakhulu bafethu. Thank you very much. Oh hey cishe ngaphoqa la umuntu yakubuza unumber 1 i-office of the premier lamemezela ukuthi lizomupha inkomo ngaphezulu komqomelo ka-100,000 awuwinile. So we have just got sicela ukuthola-ke i-information-ke ethi ngenxa yama-logistics ukuthi ukuthenga inkomo uyithwale uyihambise kudinga izinto ey'ningi nani nama-certificates, inkomo ziyagula kunamadele. They've decided ukuthi kuzoba ne-communication ekahle and inkomo is going to be turned into imali. So unumber 1 usezothola imali instead of inkomo. Kodwa ukhuzani bafethu kuyofanele phela ngihlephulele ezinye izinto. Awafela lomthila bafethu sewina 100,000 ka-3 bafethu kusho nakunemali yamabampomo lasimana suhambukwe ngayo le nkomo hayi kumele akodwa bofeke ukuthi angihlephulele ngibona kanjani la bafethu bengeke kube kahle awu bafethu. Oh yes, enye indaba ithi noma kungakenzeki njengoba qala ukukhuluma ngathi ikhuphuka nezakho mfisile movement kube ukuthi we give back to i-community. Kwangithokozisa ukubona uMthandeni noKhuzani bebhala izinto ezicishe ezifane. uKhuzani mentioned ukuthi uma ingawina lo 100,000 abezokudla but uzodonate emakhaya ahlwempu wathi awu-20 ngawo wonke. uMthandeni had said the same thing ecishe ifane, wayethe uma ngabe kuyena owinile uyothatha le mali ayinikeza abalandeli bakhe ebese kuba yibona abadecide ukuthi basiza bani ngayo. Now that's supporting the dream, that's supporting what I'm trying to do. uNkulunkulu usebenza ngendlela eziningi. So I'm guessing if ukuthi kuyoqhubeka ngendlela awakushiwo ngayo, that's just one way of helping me realize my dream even before ngize ngifike khona. But abafowethu ngokubambisana balihamba leli xatsha umuntu afuna ukulihamba. Siyabonga kakhulu. Nathi-ke sine-surprise ngoba phela kade usurprise abantu. Baba Romeo qethe imali sicela nje ngaphambili uzo nje few words kule ndoda nje from South African Music Council. Isikhungo esiphezulu-ke necase umshayezane Baba Romeo qethe imali. Surprise. Siyabonga.
angibonga ukuthola leli show njengoba sekushiwo inobhala jikelele ophuma lapho South African Music Industry Council. Okokuqala ngaphambi kokuthi ngikhulume ngale nsizwa seduze kwami ngizocela ukuxolisa kubafowethu nakodadewethu emculweni wesintu. Ngicabanga ukuthi uningi wakufanele sikwenzile kusenethufu and we failed the industry. Ngoba mhlawumbe nani yanotice ukuthi makuqhashwa amaciko abaculi laba balomculo we-traditional music whether sisithatha meya ngibhaqanga amaskanda amasaqhasheki lapha bayabala abaqhashekayo. Ngenhlanhla-ke kulo nyaka sivumelene ukuthi asivuselele i-National Traditional Music Association. Mangabe kuzoyikhumbula kahle lesa siyibiza ngokuthi isATMA, South African Traditional Music Association, but lelo gama lase lagqitshwa ngama-awards. But it was the first traditional music association eyayifunyenhloko kwaBushabalala ebuya phesheya 1987 no-Welcome Zimandla Dlozi ekutheni ikwazi ukusupporta this type of music. So that association in traditional music is back this year. Nizozokhulu ngayo isikhathi sinekude. But angibuyele la kule nsizwa yakithi. Yabona indlela engijabule ngayo today. Angazi ngichaza njani. In fact ngangifuna sihlangane before i-event. Kwashikhulu lendlela izidazama kahle. As i-Music Industry Council sicela sixolise ekutheni asikwazanga ukunisupport in the past few years. Kodwa kusuka today will be next to you since support left and right. At last ke uhulumeni wethu lesikhala ukuthi abalaleli kodwa kulonyaka sebesizwile ukuthi nalama event ke menzayo asilekelele ekuthini abone ukuthi njengoba masikhuluma nge-traditional music sikhuluma ngayo kwenze ukuthi bakwazi ukuphakamisa amehlo bazibheke izinto bazokhumbula abanye benu besikhuluma nge-copyright amendment bill ne-performance protection amendment bill imithetho lemibili omunye wenziwa 1967 abanye benu babekazana owesibili wenziwa ngo-1978 kukhona sifuna ukuyishintsha kulonyaka izokwazi ukuthi ikhusele amaciko akithi iseparlamente nje basikhuluma manje uxoxa lezo zinto enzama ukuthi ke nawo lo mbiko wale event at end of this month so sihlangene no DTI no government le event sizoreporta ngayo amafishane mfanele sicela ukuthi siyabonga siyi-Music Industry Council because uprovile laba bekade besibukela phansi ukuthi uma wenza traditional music awulutho nawenza umsebenzi wakho kwaqhasheka abantu futhi noma ke ningangeni kabi nayo la ndlela eshoyo ukuthi nisikhombisa ukubangaka abantu abaqhashekile but mase sibuka thina siyabuka ukuthi imindeni yomlinde ngale event yenzayo unyaka nonyaka ngalo magama ke sithi siyabonga thank you. No, sifuna ukukhala. Siyabonga kakhulu without wasting our precious time. Sekuyisikhathi sokuthi sithole okuyayo ngasethunjini. Ngicela induna zisondele kusisi uNomtha. Hello Nomtha, hello. Induna sicela uNomtha zibhale osayizi bazo bezicathulo khona bezosola seseka into zabo zakaOmega. I-program ke nje ingasekugcineni sizocela nje uqale itafula leli niye lapha self service nale tafula ama-buffet stations ethu awu-2 sizolokhu sibiza nje ngamatafula sacela nisuke ningaze ngishintshe umqondo. DJ you can play some music. Siyabonga. Salmo stage manager ushobane uNomtha. Papain. Ikuphi lapho lesezibathole omakhithi? Bekuyimina lo mane. Okay, another Sesiqedile. induna ezinomeka Cela nicheck. Uzomemezela amaduze. induna besezibathole Uzomemezela amaduze indaba yeJozi edition. Uzomemezela amaduze indaba yeJozi edition. I-date neveni. Ngangomhleke imali la. Bafethu.
Siyabonga kakhulu. Baba yini phela? Ngafani. Oh yeah. Sobolawa sense zamaphela. Sobolawa Ngithi uyacula kanti Challenge. Babe sanibona babe siyaphila kodwa. Fethu, kodwa ayikho into emnandi leyo ukuthi get an alteration emthandeni. Yeah. And was resolved within 3 days. Aseko right. I'm grand. We came to the event, performer. What a ride, mfethu. Ah, no mfethu. After that, si right, mfethu. Aleke sokungasiki. Mfethu si right. Aleke. Si right. Ngiyazi nginganyele. Bafethu siyabonga. Kudlulile okudala manje bheka kuvela Uthi uboke lo. Yeah. Ngiyakazi senkundla. Lalela mangifika ngivule ngithe ngithi nje ngathi ngithela usawuthi eyisheleni. Ngiyabonga bafethu uthando njenge ngithanda ngalo kamaskandi God bless you. Amen bafethu ngiyithanda kakhulu ngine album ngekhona entsha ethi othi xabusayo ithi nasemsebenzini ni support bafethu alike iphuthe ekusupporting umculo wegospel kanjalo nami njengoba ngisupport kamaskandi God bless you I love you. Into sizoyenza ke uJumbo ngoba usengikhomisiwe mina ukuthi uyibhinqa ngomfitshalisha kulo msebenzi engiwenzayo njengamanje. Nazo-ke lale Sikhomitha la. Uzofitshalisha nge-album ezayo. uzobona ngizibonga ngithi ujumba bazazi mthetho naseqhubeka sibisi yesabeka sanaba singathi mashuna kunangu ngiqhubeka sempahla suka hawu suka madoda Kwakuyikhona njani le? Joni sozala. Wazali. Ngiphethe inkosi ke nje ukuyithulela la. Ungayibeke lo ngobese omele ingakhuka. Omele Khuphuka wathi akuthiwani khuphuka. hey. Mina mala angisho mina ngabiza manje ngoba yikho ngafanye king. Kunama yama-king yabo. Ngona ngibiza ngale nginike lo khophelele ukuthi Mina ngithi khuphuka khona kumhloniphi. cha mina ngibiza le kithi wina. Elami ke lelo. Siqhubeke siye egoli siphinde siyowina. Ake sibone continent kanjani. Champagne. Ngiphethe inja la. Lo bashotane la. Usiphogo kazwelonke. Lo silo sama 2K bayasho kodwa. Inkosi yokuyithulela noma kunjani. Yabo. If minding your business was the best thing. Kwakuba lo lo. Yabona. Lana ke siphe isiphogo ngeke this guys. Ningayitsheli ukuthi Uyaphula amazolo abantu labanye. Zabe nge-award yami leli. Into nje iyaphula amazolo nje iyodwa, ayina stress. Siyanqe egoli, ufuna ukwaphula lapho. Eyadlala kwanikile ayipika zanikile ikhanya zakhe. Ifika zayinikele ikani. Uthatha abantu izandla benza nje. Yilo le. Yawabona ingane zakithi support le. Yawabona ingane zakithi. Nazi engamshovi wekani. Baba nenkani. Yebo. Hayi. Yebo zonke. Lapho. Lona unduku lo mnyama nje ngingaminazi inyama lo mnyama kakhulu lo. Yabo mnyama odlula mina. Mnyama kakhulu. Ngathi yellow boat mina. Ngathi yellow boat mina. Asepho. Ayame. Asenu madoda asenu. Asenu. Sabona shilisi. Photo kudala. Hayi asini. Asini. Hawu shilisi hayi ngiphoze shilisi. Baba, ya. Pero kira na hawa. Sabazamela ukuthi bese nama i-yellow bone bayahamba yedwa Awuyingqaleza mvulana. uzandile mngoma lo guys i-yellow bone elilodwa ngikwazi abanyana Ayadla. beba mfethu
Kuyadliwa-ke la, yabo bonke la bantu bephithizela. Bayadla la. Sayona. Abantu. Yeah. Hayi kuba fethu sesisport. Manje aningitshela ngani vele le minti. Kangasho ukuthi ngimemile ngoba. Cha phela ungisurprise ukuthi awuzabile nawe. cha phela abafuna ukukhuluma naye ukuthi angathola ithuba. Ngamtshela nakuthi uNkulunkulu sebenza akuleka mfethu. bafethu babayini. Babayini umondli lo MC wethu lo. Lalela iqoqani. Nomjinja lo umngani wami since 2006. Yes. They out Siphasa umatric nakho. 2008. They out here in a red. Mina ngena red ngihlala eSeaview. Ngisquad. Kodwa nami ngalala ke University of Machadini. Yeah. It's all God's grace ukuthi namanje sisakwazi ukwenza izinto ezifana nalezi. Siyabonga mphathi. Siyabonga kakhulu bafethu. Bakubiza ngomphathi ngenza inyoni ke kodwa. Makethi yabo mase ngibiza ngomphathi, mase sebenza inyoni yokugcinayo inhlelo. Uyabona? Mase sebengimakethe okugcinayo. Either bangimakethe khona into abayifunayo noma khona into kumele ngibenzele yona bese bethi imphakathi. The people I have. That's what I guys. A lady that is a heartbeat of English Royal. She does all the dirty job. She does all the admin. She makes sure we this is my little sister, the heart of Indian home. Oh, I so whether that will be one more no, since before the color hello dear. Alright, perfect. But I didn't post here. There's something I'm going to post. That's